Uzokhumbula futhi ukuthi enkathini yanamuhla kudume ukuthi umuntu nabantu abadala kuba umuntu othola ukuthi mhlambe uzokwenza umsebenzi awuthunywe yibona abantu abadala. Kodwa ke namuhla la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV siyafisa ukuthi sicacise ukuthi makuthiwa umuntu nabantu abadala kusuke kusho ukuthini lokho. Kungabe ubani oba nabantu abadala? Kwathiwa ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bowucima ngamanzi. Nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami. Ngumlekeleli wakambanjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ikhole likhola ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathenkakane lakha lathi ngahamba litheselo sitha lathi ngahamba bathi umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo amaqede zikhohla amasokazo umjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca bathi uphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo umekewavula umlomo indlaba eyiphika abaningi. Kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngikwamukele uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel yethu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Siphinde futhi sikhumbuzisana ukuthi okhokho bethu babekade behamba kuphi ngezikhathi zasendulo. Kungabe thina enkathini yanamuhla sihamba kuphi? Kungabe indlela esihamba kuyo kufanele yini sihambe kuyo? Lana ke bafowethu sike sicaciselane ngezinye zezinto othola ukuthi ziyasidida thina njenganabantu abampisholo. Uzokhumbula ukuthi isikhathi esiphila kuso siphila esikhathini la izinto zethu sezicindezelwa khona. Isintu sethu kuyinto engaqhakanjiswa kodwa isintu sethu kuyinto edicilelwa phansi ngaso sonke isikhathi. Uzokhumbula futhi ukuthi ngekathi kufika ondlebe zikhanya ilanga bafike basisusa kongokwethu basinikeza izinto esingazazi saphenduka mazemtiti. Kodwa ke ngokubuka Impunga Yesintu TV ngokusubscribe kwakho uyakwazi ukuthi uthole yonke imifanekiso eqoshiwe esiyifakayo thina la kwiMpunga Yesintu TV la sikhumbuzisana khona nje ukuthi izinto zazihamba kanjani ngesikhathi zasendulo. Siphinde futhi sicaciselane izinto ezisididayo thina njenganabantu abampisholo abaphila phansi komthunzi welanga. Namuhla ke bafowethu angifisi ukuthi ngigeqe amagula ngoba angithandi ukuthi ngemuke, kodwa isihloko engifisa ukuzokhuluma ngaso namuhla ngifisa ukukhuluma ngesihloko esithi ukuba nabantu abadala. Siyabona abantu abaningi uthola ukuthi lento bayayiphambanisa, abantu abaningi lento iyabadida ukuthi uma kuthiwa unabantu abadala kusho ukuthini. Uzokhumbula ukuthi ke umuntu nomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga kukhona abantu bakuba bangasekho abasekele impilo yakhe noma basekele impilo asuke iphila ngaleso sikhathi. Uzokhumbula futhi ukuthi enkathini yanamuhla kudume ukuthi umuntu nabantu abadala kuba umuntu othola ukuthi mhlambe uzokwenza umsebenzi awuthunywe yibona abantu abadala. Kodwa ke namuhla la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV siyafisa ukuthi sicacise ukuthi makuthiwa umuntu nabantu abadala kusuke kusho ukuthini lokho. Kungabe ubani oba nabantu abadala? Into ke namuhla ke bafowethu engifisa ukuyichaza, ngifisa ukuchaza kabanzi ukuthi wonke umuntu ophilayo phansi komthunzi welanga unabantu abadala. Ngesizathu sokuthi umuntu nomuntu vele impilo yakhe isekelwe abantu bakubo abangasekho, isekelwe abantu abangasaphili ngokwenyama kodwa isekelwe abantu esebephila ngokomoya. Uma kukhulunywa ngabantu abadala kusuke kukhulunywa ngabantu abangasekho. Kodwa mawubuka enkathini yanamuhla umuntu ekuthiwa unabantu abadala kubukwa kuphela lowo muntu othola ukuthi wembethwe abantu abadala bemembathe ngesiphiwo. Kuke kuhluke ukuthi ke bafowethu kumuntu uma nabantu abadala, labantu abadala nabo bamembethe nganhlosoni. Njengoba sengibalulile ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu kuthi unabantu abadala ngoba nake nesiphiwo bese kuzothi umuntu ongenaso isiphiwo kungashiyo ukuthi unabantu abadala. Kanti ngokwesintu sethu umuntu nomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga unabantu abadala vele bakubo abahamba nayo. Uzokhumbula ukuthi umuntu ngenkathi eqala izalwa kuba khona ithonga elikhishwayo emndenini yakubo kuthiwa limembathe limgade savundlile okhalweni likanini limsingathe limvikele kuzona zonke ingozi ezingase zimehlele. Athe sezelwe liphinde futhi liqhubeke limsingathe lelo thongo. Lelo thongo lelo kusuke kuwumuntu othile omdala wakhona phakathi kwekhaya okanye waphakathi komuzi wakubo. Uyena ke lona osuke membethe abe umhlahlandlela kuyena athi noma ehamba enza zonke izinto azenzayo kube uyena umkhalimayo lo muntu. Ngamafuphi ke umuntu nomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga
unabantu abadala vele abamembethe. Kodwa kuke kuhlukeke ukuthi ke labo bantu abamembethe kungabe babe neziphiwo yini abanazo esebefisa ukuthi basebenze ngazo phezukwabo. Uma kuwukuthi abantu abadala bakho wena bakwembethe babengenazi izinto ababezenza mhlambe njenganobunyanga, ukuthandaza njalo njalo, angeke wena bazibonakalisa ngalezo zinto ababekade bezenza phezukwakho eziwukwelapha. Kodwa bozikhombisa ngezinye izinto othola ukuthi bona babekade bezenza. Ngizowenza lo mfanekiso ukuthola ukuthi phakathi komuzi kukhona umuntu wesifazane oyekade ehambe ethanda amadoda kakhulu. Uma sengasekho emhlabeni bese abuye manje uthola ukuthi wembethe ingane ethile phakathi komuzi bese naye ayenza ukuthi ithanda amadoda. Uyabona manje umehluko ukuthi lo muntu lo naye kukhona abantu abadala abamembethe kodwa bona babekade bethanda amadoda kakhulu. Uthi mawubheka enye ingane phakathi komuzi yona yembethwa abantu abadala abebekade beyinyanga. Uthola ukuthi omunye ombethe abantu abadala ababekade babaculi. Uthola ukuthi omunye ombethe abantu abadala ababekade bedlala ibhola kakhulu. Omunye wembethe abantu abadala uthola ukuthi babekade bethandaza. Yingakho namuhla la kwimpunga yesintu TV ngithi angizokwenza kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi umuntu nomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga unabantu abadala. Akekho umuntu ongenabo abantu abadala, kuphela kuya ngokuthi labo bantu abadala bakwembethe wena bakwembethe ngani. Ngoba enkathini namuhla siyathola ukuthi umuntu mehamba ezwa kuthiwa unabantu abadala bese avela adle phansi acabanga ukuthi njengakuthiwa unabantu abadala ke manje usezoba inyanga, uzohamba mhlamba ayekothwasa, uzoba umthandazi njalo njalo. Kanti hayi ngoba nakunjalo ukuthi makuthiwa unabantu abadala usuke uzohamba uye kothwasa, kuphela usuke wembethwe abantu abathile othola ukuthi khona okuthile abasuke befuna ukukwenza ngaleso sikhathi. Hayi bafowethu, bengingaqondile ukugeqa amagula ngeimpunga yesintu. Bengithi ake ngikwenze nje kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi umuntu nomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga unabantu abadala. Kodwa kuke kuye ngokuthi labo bantu abadala abakwembethe wena kungabe babe naso yini isiphiwo esithile esebezokwazi ukuthi basebenze ngaso phezukwakho. Yingakho mawubuka kule nkathi namuhla uthola ukuthi umuntu onesiphiwo esithile sabantu abadala bese kuthiwe lowo muntu unabantu abadala. Hayi ngoba kuukuthi abanye abantu abanabo abantu abadala basuke benabo abantu abadala ngoba impilo yabo isuke iphethwe yibona abantu abadala othola ukuthi sebephila ngokomoya. Sike sithukeke kwesinye isikhathi uma uthola ukuthi umuntu uthi angathola ukuthi unabantu abadala bese athi ufuna ukubasusa kuyena. Mawenza leyo nto usuke ufana nomuntu ozidonsela amanzi ngomsele ngoba abantu abadala into abazoyenza bazoyelula intambo bese wena ucabanga ukuthi izinto zihamba kahle kanti hayi ngoba naku zihamba kahle kuphela basakunika ithuba lokuthi ucanaze. Ekugcineni kodwa abantu abophetha kophetha bona. Bengithenge ngigeqa amagula ngoba ngemuke ngiyimpunga yesintu bafowethu. Ngiyacela ukuthi niqhubeke niyibuke imifanekiso eqoshiwe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese siqhubeke futhi sisubscribe sizitholele nencwadi za Impunga Yesintu. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks, ziphinde zitholakale futhi noma ngabe kuphi ngeposi siyakwazi ukuthi sikuthumelele. Ake sithi ke nje impunga ayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayembeke kalona ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo ngimbeke yami mahlombe. Kwafika inyoni yahlala phezu kwathi. Kwafika inyoni yahlala phezu kwathi.